sokushaya lezo stroke yabo. Kanti ke kuhle ukuthi uqala uyihlole inkinga yakho uyihambele ngaphambi kokuthi uthi sengiwaste imali yami engaka ngiyakubelaphi bendabuko. Le impilo lokama umuntu afike esethi sengibehambe bonke abelaphi bendabuko esho ngakafiki kuwena. Yabona nje omunye wayesaziwa nje asiwe ukuthi unesiso esikhulu esikaka lento sithi ummitho. Oh yeah. Ngaqopha umlando lapho ngoba ngani mengimfaka amakhathakhatha ami kwaphuma oxam ngaphakathi eswini kuyena sebephuma ngomchamo. Umuntu wayemazi lo ntombazane kwakuseyintombazane engemdala kangaka. Umuntu wayemazi ehlangana naye wethi ngifuna ukubona inyanga ekulaphile. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama uMzothule ngokaShembe isibongo. Uma vuvuke njengedengabani samba nesabongo sekelela maqodo lala bafoza nokho Jesu kudla khona uma uvimba ngala. Uthi kusungale ngumkhova oyiphaya madekene ushasa ngicela. Ngomakhuzi sefakiwe njengosawoti ngiyabingelela. Ngithe kunjalo inethezeka TV kanti igama lohlelo uphila kanjani? Sihleli nabelaphi bendabuko, abelaphi bendabuko okuyisikole la khona kufundiswa khona nabanye babelaphi bendabuko abaqhamuka endaweni ezahlukahlukene. Kodwa ke ukhona udokotela onguhlalo wabelaphi bendabuko ubaba udokotela uDlamini. Dokotela ngikubingelele ngikwamukele. Nginibingelele babukeli kuzo zonke indawo enekuzona. Dlamini njengodokotela ophinde ebe uhlalo wabelaphi bendabuko uma ungasitshela nje kabanzi ukuthi niqale nini ukusebenza nisebenza ngaphansi kwalesi sikole abelaphi bendabuko. Indaba ende kakhulu sengibingelelile kunina nonke uyena phela umkhulu uDlamini. Bathi usolwazi kubelaphi bendabuko. Lesi sikole sithi institute siqhamuka kude kakhulu ngokumlando waso. Mobuka nje uyabothi ngo1980 khona babengakazalwa ke la kunina ngo1980 kodwa ke size sathola ukukhululeka kahle sesibhaliswa ngokusemthethweni emva kokuthi sivotile sathola amalungelo ethu njenganje nabaphili base South Africa ngo1980 kweza ku2002 sa register ke ngokusemthethweni njengane institute yabelaphi. Manithi Institute of Traditional Practice ngisuke ngikhuluma ngani la ngoba abanye abantu bazodideka ekutheni ukuthi yini kuthiwa isikole ekubeni umuntu maye entwaseni ekuthiwa uye esikoleni nakhona uyofunda. Kuhle kakhulu lokho kuhle kakhulu. La nje sithi i-Institute of Traditional Practices. Ufunda into eziningi eziphathelene namasiko. Kukhona isiko, kukhona usiko, imikhuba nalento nje sithi ziyamasiko impilo omuntu. Ngoba uma ngabe umelaphi endabuko kuzoke kufika umuntu akudingeki ukuthi ukhiphe ikhambi yena. Uthola ukuthi into emhluphayo kukhona isiko elithile noma umkhuba wakubo othile ongagcinekanga ngendlela okuyiyona. Leyo nto kalidingi ikhambi cha. Sofuna wena njengomelaphi endabuko ukwazi ukumbhekela ebese uyakwazi ukuthola inkinga yakhe engalidingi ikhambi ekudingeka umsamo wakhe nabantu bakubo. Ngibona abantu enibamukelayo nezitifiketi enizikhiphayo ade ngibona nabantu abaningi othola ukuthi nibakhiphele izitifiketi abayizinyanga nabo abelaphayo abanye uthola ukuthi basebenza ngokukamoya. Ngifuna ukuya lapho ekutheni nabo nisebenzisana kanjani nabo ekuze befike esigabeni sokuthi bethole sona isitifiketi noma kukhona inhlolo khona eniyenzayo ukuze bethole izitifiketi. Ake ngithi nje kakhulukazi uzobe esekhishiwe esephuma kwigobela ade lithwasisi isikhathi esiningi sithatha abantu asebephuma kumagobela ngoba phela labantu ozobe lapha uzolapha abantu bahulumeni okumele uyazi indlela yokubaphatha, indlela yokuhlala nabo, indlela zokuthi imvelo ikakhulukazi imvelo eyimithi nje asisebenzisa imithi imvelo ezilwane khona izilwane ezivikela
kukhona imvelo njengoba nathi siyingxenye yemvelo singabantu lokho sithi asikukhuthazi ukusebenza ngeziciko zabantu lokho sisuke sesikufundisa ke kule institute njanokuthi nje kumele wazi ukuthi umuthi muxebula uxebula kanjani ngalaphi ukuze ungashabalali wazi ukuthi labantu belaphayo kumele uhlale kanjani nabo bayiziguli zakho futhi kumele wazi ukuthi umuntu umefikile eyisiguli sakho kulindelekile phela ukuthi ngesikhathi umelapha akazokuya emsebenzini ilapho ke sithi khona ke kuningi okufundayo njalo ukuthi ugunyazwe ukuthi lezi zigulo ohleli nazo ekhaya ozelaphayo ugunyaza ukuthi uzenzele incwadi eqinisekisayo ukuthi uhleli isikhathi esingaka kuwena uyamelapha siyakwenza lokho Make kwe traditional practice kuningi kakhulu ngoba phela ufunda nanokuthi uzivikela kanjani wena njengamlaphi wendabuko oh yeah kuzoke kufike umuntu ephambene emqondweni lento sithi ke beka ukuphepha kwakho kuqala nomndeni wakho omunye uyashaya ukhole kuwe ngamaketanga safety first uyabo uzobe usucela ke hayi ningibambiseni yena sihambe lapha ke lo muntu ophazamisekile emqondweni yabo kuningi nje kuningi sithi kuyizifundo ozifundayo yeah ukwathinta indaba yokuthi certificate nisithola ngoye 2002 ngokurejistwa ngokusemthethweni emva kwempi ende eniqale ngonyaka ka1980 kuze kuyovota ukuthola inkululeko sengibuya la ukuthi abantu sebekhululekile manje ukhuluma ngekuthi umuntu ufanele umkhiphele incwadi ekutheni ukuthi uhleli uyisigulo sakho fanele ihlale noma izinsuku zibe zine noma isonto ezoya kubaqashi ngabe zikhona izinkinga nenqinamba enike mhlawumbe nizithole noma nibe nazo mayelana nama companies okuyiwona aqashe abaqaphi ngokohlelo olungaphansi kwabalephi bendabuko ungalapho ke mhlonishwe ayi ngabe ngiyaqambela izinkampani kwake kwenzeka nje kanye kudala futhi sasafikisana ngo CCMA hayi inkampani la ichithi icala kumanje phela nje wasine database nje siregistile ngokusemthethweni abezinkampani bayasibheka ukuthi singobani sisebenza kanjani sikunyazeke kanjani hayi abasinike inkinga okwamanje abahaya ngifuna uqamba amanga okusho ukuthi uma uyinyanga noma umelaphi wendabuko umthandazi abantu abasondele ngaphansi kwalesi sikole ngoba egcineni akufanele kube nenkinga yomuntu osekhaya manje uthola kusenenkinga emsebenzini uyabona ake ngithi ngeke nje uvele uthume ingane bantwana nithathe exercise lapha u72 pages uzothi wenza isignothi yomuntu cha kumele uzophathwa kule institute sine database uregister ukuthi sikunyazile uku-endorse ama-signature eziguli zakho uyabhalisa ngokusemthethweni unjani usune-certificate sothi wena ungumelaphi wendabuko i-national certificate eminyakeni osuyiqalile usebenza lo msebenzi ngiyazazi izinto eziningi mothi ama-1980s ngiqala ukufoma lesi sikole noma ukwakha uhlelo ozokwazi ukulwela nabalaphi bendabuko ngifuna ukubheka lapho kuleso sikhathi baningi mhlawumbe enisebenze nabo abanye asikhulumi nabo njengamanje mawungasibalela ingqinamba kulezo ikhathi mase sibuyela endabeni yomsebenzi ukuthi njengamanje udokotela uyilapha unesikhwama sokwelapha usebenza kanjani kodwa ke siqale kulezi ingqinamba zama 1980s bokunzima kakhulu lapho ukuthi le institute isuka kude kakhulu ilwela amalungelo abelaphi bendabuko okokuqala bokufathi sizizwe thina uthi singabelaphi bendabuko ukuthola uqeqesho njasithi isikole nje esidala kakhulu lesi kuhamba asibakhiphele certificate ezisemthethweni nanku uhulumeni wethu wedemocracy uyasivumela asafani nenkukhula mthuthu noma uzoqaqile kodwa uthola ukuthi awuboni ukuthi uzoqaqiwe singabantu siyabona amalungelo ethu mahle kakhulu nomthetho sisekelo wase South Africa hayi muhle ngoba
uyaba recognize abelaphi bendabuko. Sibheka abantu osebenzisana nabo kakhulu nakuba kuphele abanye uthola ukuthi bagcine sebengasekho emhlabeni amagalelo nje niqala ukuyenza le organization bekunjani umzima kunina ninodwa njengabelaphi bendabuko ngoba thina siyazi sikhulela emakhaya zenganqeni inyanga ukuthe sitana zithi haya uma phezulu kule yantaba nami ngiyoma lapha ngibona izulu ukuthi wena uhloma kanjani manje nina nivele nasebenzisana nje kwabalula kanjalo. Uyabona nje ukukhuluma ngomuntu omnyama njengami abantu abamnyama banalento yokuthi abakwazi ukuhlangana bahlanganyele into mengabe beyenza. Yebo. Ezinye nje izizwe nje ezinye inhlanga abanqena ukuhlanganela ibhizinisi. Uyabona thina mesinganje ake kwakhiwa isibhedlela sabelaphi bendabuko. Omunye uzothi hayi isikhoma sami isona esinamandla. Nomunye uzothi ngizoholelwa ubani. Kwaphela mina mengisesibhedlela. Uhulumeni okufanele ngiholele. Mina imali yami, inkomo yami imali engaka. Uthola konke lokho kuhlangana akwenzeki kalula. Kwasisebenza ngamadlozi ahlukehlukene. Amathongo ethu nje kubenzima kakhulu kodwa sesibazile ukunqoba sabahlanganisa abelaphi bendabuko. Kumanje nje sihlongoza ukuthi kube khona isibhedlela sabelaphi bendabuko. Ilona lo yomelaphi. Liyonto specialize ngayo mhlawumbe stroke. Mhlawumbe umunye uzothi i-stroke phela sihlukene kathathu. Mina ngishaya CP moya kwesedlozi yebo uthola ukuthi uyagula wena uguliswa ukuthi ushawe yidlozi lakho ushaye ngestroke umuzi wala ugadile ngendlela nengane ecekeni awusigadile ngendlela kodwa ucotshiwe ukuthi ubaba sokushaya lezo stroke yebo. Kanti ke kuhle ukuthi uqala uyihlole inkinga yakho uyihambele ngaphambi kokuthi uthi sengiwaste imali yami engaka ngiyakubelaphi bendabuko. Le impilo lokama umuntu afike esethi sengibehambe bonke abelaphi bendabuko esho ngakafiki kuwena. Yabona nje omunye wayesaziwa nje asiwe ukuthi unesiso esikhulu esikaka lento sithi ummitho. Oh yebo. Ngaqopha umlando lapho ngoba ngani mengimfaka amakhathakhatha kwaphuma oqama ngaphakathi eswini kena sebephuma ngomchamo. Umuntu wayemazi lo ntombazane kwakuseyintombazane engemdala kangaka. Umuntu wayemazi ehlangana naye wethi ngifuna ukubona inyanga ekulaphile. Ngelilanga ngingezelele kanti uyaqokelela lo oyipatient yami wakhe date nami. Abona ngenqwaba nje abantu bazothi ubani olaphelo umuntu. Uyabona nje mengakukhombisa amanye ama testimony uzilalelele ubukele. Yabona lo muntu esithi uzifo zonke Panacea. Yebo. Uyazifunela. Hayi uyazifunela. Menganje abake bakuvezele nje uzibonele izinto eziphuma kumuntu ngaphakathi. Omunye uthola ukuthi kunenyoka. Omunye uthola ukuthi unesilumo. Nokuthola abantwana kube nzima kodwa uzifo zonke Panacea hayi ishayibekele angiphathi ke muhlushwa nayi izinsonke namashubs akho awekho clean ngoba uzohluleka ukuya lapha enkonzweni kanti izinto zakho azikusupport ublockile yabo. Ziningi izinto ezisigulisayo ezifuna yona imithi engozifo zonke. Ya bengisafuna ukuthi siye la endabeni yesikhwama ethena ukuthi ngoba sazi ukuthi nansi abelaphi bendabuko i-Institute of Traditional Practice ikhona la. Ngoba ikhona abantu wena ubhizi nabelaphi futhi bendabuko abanye. Sengibuzela isikhwama ke ukuthi wena usebenza kanjani esikhwama abantu beze office la usebenzela khona noma benza njani unama date ukuthi uphinde ubhekane nabantu ngoba usuqalile suba la ne product onayo ekwazi ukubhekelela izifo zabantu noma usubhizi kakhulu nokuthi wenza ama product athile azokwazi ukuthi lapha abantu. Uyabona ke la eMnyangeni siyababona ke abelaphi bendabuko laba esithi izangoma omakhosi ngoba usuke elitholile uqeqesho
uyigobela lakhe. Omunye ke athi ugobela hayi phela wena la awuzile ukuthi ngizokufundisa isikhwama. Mufuna isikhwama welaphe khiphe enye imali. Kodwa ke thina kasihlupheki kule institute siyawenza ama training workshop. Ufunde ikhasi lomuthi uthi muthi imuni lo yini umsebenzi wawo. Okunye kufika umuntu nje njengawe nje Mhlonishwa athi nginothando lokuthi ngibe idokotela wesintu ngibe inyanga. So ufuna siqale phansi ke manje sikufundise ukuthi umuntu othile lo umuntu othile lo ngoba into ezobe kususile mhlambe ikhehla lakini kokhokho noma obani uzobe ethandile ukuthi njengoba esephumlile kube khona ozoqhubeka nesikhwama sakhe athathe isikhwama sakhe sokusemgulisa kodwa akalepheki lo muntu ayikho indlela ukuphumula kusizukulwane engekho osithathile lesikhwama. Omunye athi nganqaba ngakubalekela lokhu ngangakufuni kodwa kukulindile kuzobe sokulinda esizukulwaneni sakho sokuyovuka khona njalo uthi uyasithatha isikhwama sekhehla kanti ikhehla njengoba usho ukuthi ukuzwana nje amandla ngezulu shane ngezulu uthola ukuthi lesikhwama singcolile njengoba usamukela nje usithathe kusafuna ukuthi usigeze nanokuthi umazi phela umnazi wasi isikhwama ukuthi ubani usebenza ngesikhwama sikabani ukwenza kanjani konke lokho. Hayi mufike kuthini hayi sakutshela igama nesibongo ukuthi umkhulu wakho sibanibani ozala ubani bani ozala ubani imfihlo yethu ke nathi leyo ke eyisiphiwo nje sayiphiwe. Okusho ukuthi umuntu ozala noma ngabe uyinyanga noma makufanele nimqala phansi manifanele niqala la fanele niqhubekela ekugcinwe khona niqhubeka lapha. Mase ngibheka ezigulini abantu abathi banokugula ukuthile mhlawumbe athe bebelala ekhaya babona ukuthi hayi impela kulaleki nazi izinto zishaya phezulu kwendle ezinye ishaya icapha ziyanoka benze njani bayakwazi ukusondela la esigodlweni befike bekhulume nanoma sikhona isigodle obuye usisebenzise. Kahle phela lana yithi umuntu uyabheka ngayisisho ukuthi sejari kusa warehouse nje ubona namabhokisi nje iyaphuma impahla iya kuma pharmacy wonke ama alpha pharmacies kuyadeliver umuntu umuthi mefikile uthola eduze eshalofini kodwa ikhona iwarehouse yethu enkulu lapho kuphekwa khona kubhakishwa khona lo wesikusondezela ukuthi umuntu ngaso sikhathi ebeka inkinga yakhe kube seduzana. Kodwa ke lokhu kudevelop ama pharmacy hayi kune warehouse yakho ofuna ukuhlola wenze njani ufika khona la nje wasisho ukuthi ke wenza iappointment ngoba akulolo ukuthi uzohlolela emabhilidini. Okokuqala nizofika ushawe imithetho yebhilidi ayishisa impepho la awakhanyiswa amakhandlela la lokho kudinga ikhaya nje wasisho ukuthi uyeza ekhaya. Insuku zala eofisini ziba iziphi insuku mase sibuka ikhaya sombuluko nje kuya kulesihlanu umgqibelo nesonto suke sinama appointment abantu abadinga ukuhlola ukuhlolelwa nokwelashwa. Ukulashwa kuyingxenye yento esiyenzayo silaphathi nensuku nokulashwa ke nokuhlolelwa. Kodwa into esesithanda kakhulu uyazi umuntu ngesikhathi umhlolela umtshela into engamphethe noma engamhluphe engekho kuyena uphumasha hayi uhlulekile kongisefela usuke yaphi kanti umuntu kohlola into inkinga yakhe uvela uyayazi ingakho nje sesincamela ukuthi isho inkinga yakho. Yebo mase dinga ukuthi ihlolwe yithina ke sesingakwenza lokho kodwa nje yisho inkinga yakho hayi umuzi wami awuvumi kahle umama nje usengibiza ngeqhude lasekhaya uyabona akuzona into singaze sithi siyazihlola lezo kangaka ngoba yinkinga ezikhona nje ezijwayelekile yabo khona into esithi ake ehlolweke le khona inkinga oyazi wena ukuthi hayi ngablocker kanje noma mhlambe ungavalwa i-ex yami mhlambe wahamba engisebenzile yonke lonto leyo sivele sithi nansi ikhombo ikhombo yethu sethi yazifunela yona
iy'nkinga zakho. Ube nje kuya ngokwami nje bengizoke ngithi hey ke nizinike isikhathi nje ke nizwa ama-testimony abantu befakaza ngemsebenzi yala ekhaya. Sihlanganise odokotela ababili la uDr Ngema no Professor Dlamini lokhulumayo. Sihlanganisa amathongo amabili bengengekho ukhona uDr Ngema bese khona sobabili sikhona futhi sobabili. Yezwa kahle. Ake sibuye ke ekuthenini ukuthi abantu ke abadinga usizo njengamanje oke wathinta enye yama product othi le product ifunela kona ukugula wakwasiza ngayo intombazane kwaze yaphuma oxamu ngalesa sikhathi yeza nabantu iqokelela abantu izokhomba ukuthi wena ngoba yayisinesiso esikhulu yayiphuma oxamu esithweni sangasese. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi abantu ukuthi usebenza ngamapha ama products mongasitshela amabili amathathu nje uwachaze singathokoza nabantu bekwazi ukuthokoza nokuthi asebenza kanjani mase siya ophethele emaphathelweni odaba. Mhlambe bengingathanda ngiwaveza. Uzifo zonke uwona lo ade ukhuluma ngawo omkhulu. Uyabona ke lo muthi igama lithi zifo zonke ngesiLatin panacea. Oh yeah. Okuchaza ukuthi uyazifunela wona isifo somuntu egazini. Uyabona nje mina ukuba lo muthi awukho ayingabe ke sengaba amathambo omhlophe. Ubona ke lo phuma ngomchamo ukhipha into ongazi ukuthi umzazihlelephi ukline nezinso zakho nabangabathola abantwana. Hayi ngiyawuvuma ngiyabavuma ukhokho abasifundisa lempande le kukhona nomunye ophethe lapho ngabe inhloboni. Yabona ke lo ke ile ngithi uyabakhipha ngisho oxamu ngaphakathi. Yabona monikiwe sithi iwandathile iteli isimanga iwandathile uliphuza kuseni ungakadli phuza nje 5 wezipuni bese yahlala yawulinda. Beka indishi la uzozibonela into ephumayo. Uzozibonela ungazi ukuthi umlingo sizesibhalile ukuthi usebenza saqubula ngoba ukhipha izinto ongazi ukuthi zazihlelephi nedliso leminyaka bhala kaxa phansi. Imithi yethu iyazikhiphela isifo singaphakathi kwayo. Sike sakhuluma ke la ekuthenini ukuthi abalaphi bendabuko kuyisikole sabantu abasebenzisa amakhambi esintu. Wase sivumelana ngokuthi neminyaka nayiqala lento ngenkathi impela nawo uchaza. Sengifuna sibuyela ekuthenini ukuthi kunezitifiketi ezike ziphume la ngaphansi kwabelaphi bendabuko okuyi-Institute of Traditional Practice. So ngifuna ukuthi ungichazele okutheni ukuthi etifiketini ukubiza noma ukuxoxisana nogobela nenze njani ekutheni ukuthi kuze kuphume itifiketi uma iphuma ziphuma kanjani ogobela abangasabi ukuletha kakhulukazi abantu abamathwasa ngoba okubalekile sekuthenini ukuthi abantu belaphe ngokukhululeka noma beyogawula emahlathini ongagawula kona begawula ngokukhululeka ngokuyalelwa isitifiketi asuka siphethe. Kuhle kakhulu lapho waphela siyazi ukuthi esikhathini sanamhlanje sokusetshenzwa ngamaphepha athile akuchazayo akugunyazayo. Ake ngithi nje uthi uyofaka abantu empophomeni. Bangabuya abantu lapho sizothiwa sicela ukubona izincwadi zakho. Usho ukuthi ubulalisa abantu kahle awukwazi nokubona ukuthi inkosi yamanzi ikudedele ivumile noma ayikudedele. Awukwazi yini ukuthi kumele mokiwa kwinkosi yamanzi kumele nizithibe kumele nifaste kumele nihlambuluke nibe clean
ungavela usukela abantu ngoba sesokwenzeka imistake usobuzwa incwadi kanti certificate sokuqala esinaso la ileso sibhalo ukuthi national certificate ukuthi ungumelaphi wendabuko siyakuvulela ke iminyango eminingi kuthi laba baphumayo kakhulu ke baphume amazwe international certificate le ebese kuthi funda phela uqhubeze ulwazi lwakho uthola amabhuku azoqhubeza ulwazi lwakho yebo siyaphupha sifundiswa amathongo ethu ngokuhlukahlukene ngemithi kodwa uthola ukuthi measurement isikali abazokutshela okhokho bakho ukuthi indonya ifake kangaka mhlambe umuthi othile ake ngilinganisa nje umuthi oyingozi ugibisile yebo ugibisile yabona ugibisile movele wawuthatha nje uphuphile ubonisiwe wawugcoba nje wawupheka yabona lento umsuka le eba intambo ethi yebo ngiyabona le intandela moke wafaka naleyo ntandela yagibisile hey ubuya la umuntu yini awuzange ufundiswe practical phela wena ufunda emaphupheni uyaboniswa yabo ubungozi bomuthi nothi upheka isikhathi singakanani njana lo muthi esithi nje umsila wenko ufuna ukubalela ama-hour uphekile enye into ebalekile emthini ukwazi isikali somuthi nokuthi upheka isikhathi singakanani nokuthi ke abantu abafani kuba weak kwabo ngeke umkhizi umnikeze izikali ezifana nezikaNgcobo sibuye ke futhi ke sincoma ngebhuku lapha yafundisa ama-measurement bese ke sibuya ke sithi khona lento othi usufundile kule institute uyahamba phela ugraduate njoba nazi ukuthi kuya graduate la ekhaya emva kweminyaka emibili sigcine ngo-October 2023 ugraduateisa la eThekwini kodwa sakusaqopha umlando le Durban City Hall sasinama graduate awu-1000 sahlaba inkomo leThekwini into engajwayelekile bazongivumela abanye ukuthi kule institute ufunda uze ube yigraduate bajabula ogogo abadala bathi lento ngeke ngiyibone kubazukulu bami kangazi ukuthi nami ngoze ngithwala iminyezane yabo kuphinde kuzoba khona le certificate sabathwasisayo uhlale namathwasa ngoba kuyicala ekugcineni uma sebethe emsebenzini mhlawumbe usebenza kwi-department ethile bethi sicela ukwazi ukuthi ukuphi umsebenzi wethu uhlele kumuntu ofanele yini unayo yini into ephathekayo ukuthi wena uyathwasisa sikhona ke leso certificate sokuhlala namathwasa and futhi uyazi ukuthi mokwamathwasa azohlala kanjani mokuyiziguli zizohlala kanjani uyazi futhi ukuthi wena njengekobela ngisho kanjalo hayi ukuthi mase kufike isiguli usubona unkosikazi usubona ubaba wakwakho konke lokho siyafundisa ngako ukuhlonipha umsebenzi wethu certificate siyakubopha sona uma uke wakwenza lokho kwavuka amacala kwase kufakwa inhlangano noma inakho i-university ngoba phela yona university yabe lapho benda mase shothi siyakwazi nina njengesikhungo ukuthi niyakwazi ukuthi wasayina lapho ukuthi lento lemthetho uyayazi code of conduct indlela yokuziphatha yebo kukhona ke le certificate ke esihluphayo lesi sokudayisa lezi zinto esithi ugwayi lohlaza yebo ngoba phela siyalapha ngawo thina singabelaphi bendabuko ugwayi lohlaza sasithi ugwayi wamakhehla imarijuana basho njalo insango ngesikhathi wena uyowukha lo marijuana lensango bakuthola ukuthi uyikhe ngobuningi bazothi ayishuthi siyodayisa ibhizinisi kanti wena une-chemist ulapha o-asthma o-BP zonke lezo zinto o-asthma ulapha ngawo umarijuana kumele kube nento ephathekayo ukuthi ungumelaphi wendabuko
naso certificate sokuthi uyahweba ngemithi ethile abathi ayivumelekile ukuthi uyivune uyizumbule cha ngiyokwelapha mina nazi incwadi zami yebo siphinde futhi sizothi phela imithi yakho ayitholakala emafamasi i-supplier certificate ayitholakala emakhemesi emafamasi ngeke uthi ula iKZN uthi abantu abasuke kwamanye ama-province beze la fakela kuma-famasi njengoba imithi ikhona emafamasi siyayisupply lapha efamasi bazothi i-client lethu lithenge lo muthi basusuliphatha kabi lo muthi thina sibheke wena dokotela osupply lo muthi ukuthi ukufundisiwe yini ukuze sizibhele out thina siyifamasi lo muntu lo umelaphi yendabuko imithi yakhe sisebenza ngayo ifamasi yethu naso certificate asiproduce ukuthi ufundile ngokusupply nokunye nje kubalula kakhulu ke ilokhoze uma uzokwenzela iziguli zakho futhi njengoba sesike sakubalula lokho kwakhona umuntu ozohlala njengoba nje ukwelapha umuntu mephambene umqondo bathi yini insanity ephambene umqondo mentally unbalanced yabo okay yeah lo muntu uzoqeda mhlawumbe 7 days uhleli naye umelapha uzogcina esekwazi ukuthi azifikele yena ngokwakhe manje kodwa leso sikhathi esihleli kumele wazeke ukuthi uhleli kuphi bese kuyele emsebenzini umkhiphela incwadi uthi ubeke wena ezinye izifo kweziyimfihlo awukwazi ukuthi umuntu othi uzomthatha inkomo kuyaba ku5 days wena usumlaphile usumqedile umuntu uqale umgeza umlahle yabo namathunzi amnyama ukhathi uzongena esifeni esimphethe yeah kuba nalokho ukuthi awuvele nje thatha umuntu nje njengoba nesifo sohlangothi wembhavu umuntu yambhavu uhlanganise wonke amacacane lawo umgeze ususe namathunzi yeah kodwa kukhona into eyinkinga kakhulu ke engiyibonayo la kulezi zifo ezikhona lesi sothi ningcwaba umuntu engafile nina emehlweni kunina nibona ingazi ukuthi ushonile kanti uthwetshuliwe yabo lapho esingakhuluma kushonilanga kona ngiyasibona isikhathi senu sebeyakhomba isikhathi ukuthi hayi ngeke isikhathi yonke into inesikhathi bengizochaza ngenabe ukuthwetshulwa komuntu ngifuna ukubuyela la ekuthenini ukuthi ube wathinta ukusupply ezitolo niyabasiza nakuma barcodes ekutheni ukuthi izinto zibe nama barcodes laba abaya okuhambisa ezitolo yebo mfana waphela kuyascan oh yeah ukuscana kuchaza umuthi wakho ukuthi ungaka esitolo yebo sokuthengwe ongaka kusele ongaka kuba lula ngisho iprice yathatha nje yascan imithi phela niqikelele ukuthi ayisahlali belapha indabuko emabhodleleni okoloko asisho ukuthi lo mithi esemgwaqweni ayisebenzi kodwa asizamini nathi ukukhuphula istandard sethu uma uzolithatha le bhodlela ligenqika akwazi ukuthi beliphuza umuntu onjani one-TB noma onjani awusalishukuzi usufaka umuthi odliwayo asizameni ukukhuphula istandard sabelapha okuhle kakhulu ke ave sebeclean abelapha indabo yabona umubona isangoma hayi ngeke usasho ukuthi hayi lezi kwathiwa yini umswani kwathiwa yini isangoma lesambe khona uzwa kunoku umswani makudlule khona uthi hayi bekudlulisa ngoma ke la hayi manje hayi ngiyakutshela sinothisha nabameli odokotela babelaphi bendabuko manje abantu banithola kanjani ngoba egcineni fanele befike abantu beze office bethola certificate ngokuhlukahlukana kwabo ogobela befika nabo beze nabo bezozwa ngoba egcineni banabo amathwasa agcwele ekhaya ukuze ithwasa maliphuma liphume nalo liyazeka ukuthi belikuyena ugobela ngenxa ukuthi makwenzeka inkinga lapha naye ugobela uzoba nenkinga ngithela ukuthi lo muntu ezihlala la uhlale kanjani la uyayibona leyo naye ke masephuma lo
ehamba eya ekhaya usephuma nesitifiketi sokumnandi benza njani abantu banixhuma kanjani ekugcineni ekuthole ukuze bekwazi ukufika la nokuthi befike ngekhathi bayabhuka noma benze njani? Wathinta indaba enkulu yamagobela. Uyabona ngesikhathi selimkhipha limphonsela ishoba umntwana. Isuke selimkhulula ukuthi akahamba yobheka naye amadlelo ahlaza. Kodwa kumele azi ukuthi igobela lami umama ubani, ugogo ubani, ubaba ubani, ungakhohlwa emuva ekhaya. Kodwa usukhululiwe. Mele ithi igobela ma wami wasentwaseni, baba wami ngihambe ngatholwa information nje, ulwazi olunjeni. Ake sihambe siyobheka noma uyangikhulula yini ukuthi ngiye kule institute. Yabo, abantu bayayalelana nasenkundleni ke nje zokuxhumana ke ziyasiza kakhulu. Nokuthi omunye uyalela omunye nomunye uyalela omunye. Yabona mengakunikeza umuthi wala ekhaya, hayi ngeke ungakhulumi ngawo, ngeke ungamxoxeli, ngabe unalomona lo ohlule umoya ohlule umuntu yabo le ngithole khona usizo, ngifuna ukubatshela abanye ukuthi ngilithole. Kuyakubulala phela ngoba usebhizinisini. Yabo, akafuni uxoxela abantu ukuthi mina ngasizakala kuphi. Yilento esithi umona ubuye ube khona, kodwa ke ake siwulapheni nje, siwulapheni ngendlela yawo umona. Uke ukholwe nje, uthathe neBhayibheli ngelela kuzishisela impepho nje, ukhulume nabantu bakini. Ngoba umsamo ubalekile nokuya esontweni kuleyo nkonzo leyo kubalekile, kodwa ungakhohlwa umsamo wakho. Ngizwe kahle, abantu banithola kanjani ocingweni, banithola kanjani? Uyasebenzisa ke inamba ethi 079 919 4994. Ithola yena ke umkhulu Dlamini we Institute abelaphi bendabuko. Iya WhatsApp futhi 0799 194 994. Nikhona izinkundla zokuxhumana, Facebook nikhona nikhona muthe nje abelaphi bendabuko Institute. Uzosithola nje yonke indawo. Sithola yonke indawo. Nisebenza kuthola umsombuluko kuya kuLwesihlanu. Lesihlanu. Bese kuthi ke ama-weekend, nesonto ama-booking. Ngoba phela neminye imicimbi esuke imihle, eminye ngemihle, isiphoqa mhlambe emndenini yethu. Yizo ke izinsuku esikwazi ukuthi siphunyule ngazo. Kodwa mawungekho ama-bookings nje, umgqibelo nesonto, nathi siphumule njengabantu bonke. Sibonga kakhulu Dr. Dlamini ngokukhuluma nawe njengosihlalo wabalaphi bendabuko Institute of Traditional Practice. Siyabonga. Kumhlophe yabona nje ngibekele olungele le bathi esengifana nemambe endala esinophaphe, angivelanga ngazenzela lento, ngagcotshwa. Kunjalo mbuke lapha ekhaya sila abelaphi bendabuko Institute of Traditional Practice ngoba vakashile namhlanje ukuthola ulwazi olunzulu, ngoba okubalekile uqala kwabo ukusebenza, benzani, basebenza ngaziphi ikhathi nangaziphi insuku, nokuthi okubalekile yonke into la eSouth Africa isinomthetho nokugunyazayo umthetho ekutheni hamba uyokolashwa nangokwelungelo lakho wena obona ukuthi ungalapheka ngalo, noma nangokwesigulo sakho obonayo ukuthi leso sigulo sidinga kakhulukazi umelaphi wendabuko. Njengoba sila namhlanje uqinisekisa ekutheni ukuthi nezincwadi ziyaphuma kubona abalaphi bendabuko, ngoba sifike qathatha kuDr. Dlamini onguhlalo wabelaphi bendabuko Institute of Traditional Practice. Siyabonga kakhulu. Mina nawe ayiphindi dibane.